Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili. Ziyanda ezokushiswa kwamaloli kuleli badonswe ngendlebe omasipala abangenzi kahle kanti ke sesuliwe sikagesi eNewcastle. Lezi izindaba ze1KZNTV uzifundelwa uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Zilokhu ziqhubeke njalo izigameko zokushiswa kwamaloli amakhulu emgaqweni yakuleli njengoba ke isibalo sesinyukele kwamaloli ali-15 ngemva kwamaloli amabili ashiswe izolo kusihlwa ku-N2 empangeni enyakatho nelikaMthaniya. Ukulumela inhlangano yamaloli kuleli i-ATDF uSifiso Nyathi usezigxekile lezi zigameko. Kuzokhumbuleka ukuthi lamaloli aqale ukushiswa eFanrinian ngempela sonto kwadlulela Limpopo iMpumalanga njengoba ke sekugamanxele nakulesifundazwe. Selokhu ziqhubeke njalo izigameko zokushiswa kwamaloli kuleli ngemuva kokuba sibalo sisenyukele kwayi-15 amaloli aseshisiwe okuyisigameko esiqala ukwenzeka eFanrinian eMpumalanga eLimpopo njengoba sesigamanxele empangeni. Kanti ke ebusuku bayizolo kuzokhumbuleka ukuthi kube namaloli amabili athola lengqongqoswa ngomlilo emgwaqeni u-N2 osempangeni. Kanti okhulumela i-ATDF kuleli okuyinyonyana yamaloli uSifiso Nyathi uthi baziqhelanisa kakhulu nezigameko zokushiswa kwamaloli kuleli kanti ke futhi abakayazi imbangela yalezi zigameko. Sizwile but asazi ukuthi yini engale ngemumva nokuthi why futhi ke ake ngisho ukuthi ke lesi senzo senzakalayo siyasikhondema samsana naso but asazi ukuthi kungani kwenzeka lokho. Kodwa ke phela mfethu ngoma ukhuluma ngenhlangano yethu i-ATDF nathi thina sikwaziyo i-trucking industry sizazi ukuthi abashayeli basemzansi bayizinkedama abaqashwa nabaqashwa abayimncusana kodwa i-trucking industry idominate abantu bokuhamba abantu bokufika nanje basakazana ukuzenzela ucwaningo lapho nakubhekwa niseduze wasebheni kweli lapho elayinini kwenishaji ibalo kahle hle nizoyibona nathi lento esikhuluma ngayo usuku nemini ukuthi ke i-trucking industry dominate ama-foreigner. Imeya kamasipala umhlathuze uXolani Nkwezi nokulapho kwenzeke khona isigameko sokusha kwamaloli amabili kuzolo kusihlwa usezigxeke kakhulu izigameko zokushiswa kwamaloli emgwaqeni bakhala ngokuthi zizolimaza umnotho walelizwe kanye nomnotho wakumasipala umhlathuze. uNkwezi ube esenxusa izinhlaka zikahulumeni kanye nomongameli ukuba ngenelele ukulungisa lesi simo. Sidlulisa kakhulu ukuzwelana nabanini bempahla le eshile ngoba ukusha kwayo akusho nje kuphela ukulinyalelwa impahla kubona kodwa nakuthina njengomkhandlu kusho ukulimala komnotho wethu ngoba lempahla njengoba idlula lapha ePort iPort isikhokhela imali thina eshisiweyo njengomkhandlu. I'm saying we are calling upon everybody, all the stakeholders, police, crime intelligence, i-department of state-owned enterprises, Pravin Gordhan, the president, especially the president must not speak and continue to condemn these things. He must act against them. He has all the resources at his disposal. He has budget, he has personnel, crime intelligence. He must fight back. Okhulumela amaphoyisa kulesifundazwe uBrigadier J Naika uthi ke amaphoyisa asevula uphenyo mayelana lezi gameko kanti akaboshwa umuntu. Yesterday at 2200, 2 trucks were set alight as they waited on a queue along the N2 freeway. It is alleged that a group of armed men attacked the drivers of the 2 trucks and robbed them of their belongings. The men were then forced out of the trucks before the trucks were set alight. Police at Mpangeni are investigating a case of armed robbery, malicious damage to property, and attempted murder. We are appealing to anyone who has information on the perpetrators to please contact Crime Stop on 08600 10111. Or alternatively, they can report anonymously on the MySaps app. Ezindabeni za1KZNTV, ubeke umqondisi Miyeni Empangeni. Undunankulu esifundazwe KwaZulu-Natal uNomusa Dube-Ncube ubamba umhlangano nomasipala abahlonzwa njengalaba bangenzi kahle ngakwezezimali nabathole imiphumela yomcwaningo emabhuku engekho mihle yokusetshenziswa kwemali. uDube-Ncube kwenze lokhu ngenhloso yokukhuphula izinga lokuhanjiswa kwezidingo nqangi zomphakathi. Lo mhlangano kubambe ngokubambisana nomnyango wezindaba zokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu oholwa ke ngungqongqoshe uBonge Sithole Mloyi. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uNomusa Dube-Ncube
uthi bafuna bonke omasipala abangenzi kahle ngakwezezimali nabathole umbiko womcwaningi mabhuku omubi bakhuphule amasokisi. Omasipala ke besihlangene nabo ngomasipala esithi abenzi kahle, omasipala abathole umbiko omubi kumcwaningi mabhuku kulonyaka wezimali ka21-22. Omasipala ke esingababalula lapha kuhlanganisa umasipala wasothukela, umasipala wasolundi, umasipala wasemadlangeni, umasipala wasemtubatuba, umsuduzi, endumeni, herigwala, umkhanyakude, umpofana, inquthu, umzinyathi, inkosilanga libalele kanye nomasipala wasemajuba. Esiqaphelayo ke ukuthi yize labo masipala abanye bengaphansi kwehlo lombhekeli kahulumeni kodwa bayaqhubeka nokuthi bengenzi ngendlela efanele kwenzeke ngayo. Ingakho ke sihlangene nezimeya kanye no municipal manager nalabo ababhekele amabhuku kanye nabanye osomlomo namakhansela omasipala ngenhloso yokuthi sibonisane ukuthi kuzokwenziwa kanjani ekutheni silungiswe isimo kulesi umcwaningi mabhuku athe wasiveza obekuyisimo nokho noma imbiko obungumuhla neze. Uthi bayajabula ukuthi bakhona omasipala abatshengisa inqubekela phambili yize kukhona bangafuni uhulumeni ungenelele. Siyajabulela ukuthi ukhona wona umahluko nenqubekela phambili ekhona kwabanye omasipala abakhona lapha esifundazweni, noma ke ikhona inkinga enye esibhekana nayo ukuthi abanye omasipala noma umnyango wakakhokta ezama ukuthi abasize banokuthi bangafuni ukusizakala, okubeke sekuba inkinga uma kunjalo ngoba siyabona ukuthi kukhona omasipala nje asebebe ngaphansi kweso lombhekeli kahulumeni iminyaka eminingi ungabonakali umahluko. Kwezinye indawo ingenxa yokuthi abasebenzi bakamasipala abakuvumeli ukusebenzisana noma ukubambisana nohulumeni lapho uhulumeni efuna ukusiza khona labo masipala. Uphinde wagxeka omasipala abangayisebenzisi imali yabo izibuyiselwe emumva njengothukela kanye nenkosi langalibalele aveze ukuthi kuphoqe ukuba kubalekelelwe uhulumeni. Municipalities that are not utilizing their municipal grants, they get support. We've got to look at whether is it a capacity problem, is it a financial problem, is it what problem is it, and then we are able to give that support. And now we are now going to an extent where we say where we can see that there is resistance to that support. We are not going to shy away like we've done with Utugela now. We've asked the national government of water and sanitation to say government has appropriated municipal infrastructure grant to these municipalities to fix water sanitation infrastructure, but they are not. And we've said to government, can government come directly and deliver those services and not give money to municipalities, because obviously they are failing our communities. uDube uphinde waxwayisa laba athi baphatha omasipala njengemizi yabo. Siyafisa ukuthi omasipala bakugweme ukuthi nobuholi bomasipala bakugweme ukuthi basebenzise omasipala njengempahla yabo noma njengemizi yabo, ngoba omasipala bayi infrastructure noma bayiminyango kahulumeni, akuyona iminyango yethu njengabantu abasuke bekhethiwe kuleso sikhathi. Iminyango le kahulumeni ekhokhelwa uhulumeni ekutheni ilethe idingo ngqangi zomphakathi walapha kwaZulu Natal, ngoba uma ngabo masipala bengasebenzi nohulumeni wonke awusebenzi, ngoba phela ilapho komasipala okubonakala khona ushintsho empilweni zabantu bakithi. Siphila ke esikhathini lapho ingekho khona indawo lapha eSouth Africa engenawo umasipala. Ingakho kubalekile kuthina njengesifundazwe ukuthi sibe nalomhlangano sikhulume kabanzi siphinde sithole ukuthi yini ngempela imbangela yokuthi labo masipala bengenzi kahle, ebese sihlangene ngokubambisana sibone futhi ukuthi imapha amaqhinga esingase siwabeke ekutheni izinto zilunge
kunendlela izinto ezihamba ngayo njengamanje. Izindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngiseThekwini. Inkampani ephakela ngogesi kulesifundazwe uEskom ithi nethemba lokuthi kuzogqugquzela abanye omasipala abakweletayo ukhokhelwa ke ngumasipala iNewcastle isikweleti sikagesi sika 246 million wamarandi ekuthiwa sadaleka ngonyaka u2020. Lokhu ke kuvele kwisithangami sabezindaba ebesibanjelwe emahhovisi alo masipala namuhla. Ngesikhathi iqhubeka lesi sithangami uEskom ubusunxusa abanye omasipala sabakweleta ukuthi beze ngaphambili kuzoxoxiswana besebenza isivumelwano sokubakhokhela imali ababakweleta yona. Umasipala waseNewcastle ngomhla ka5 July ukhokhe isamba esingango 127 million. And leso samba asikhokhile kuthina Eskom it was not bekungawona imali ejwayelekile. Kepha iwuphawu lokusho ukuthi inkulu indawo esisuka kuyo and le mali ekhokhiwe ibiqedela ngokuphelele isikweletu umasipala obukade usowisha uEskom esengango 342 million lapho esisuka khona. Sasayina isivumelwano nomasipala about iminyaka emithathu edlulile. Umeya wakulo masipala into ayivezile uthi njengoba umasipala waseNewcastle uphethe ngokubambisana lesi sinqumo sokukhokha lesi sikweletu basenza ngokubambisana namaqembu abaphethe nawo umphakathi kanjalo nesiphathimandla esifanele. First and foremost, we must acknowledge the role played by the coalition government of this municipality. Their tireless efforts, dedication and financial prudence have been instrumental in ensuring the long-term sustainability of our municipality. This government has embarked on a rigorous path towards improving governance, implementing strict financial controls, scrutinizing every aspect of the municipality's expense and revenue streams. This disciplined approach allowed the administration to identify areas of improvement and optimize expenditure. Okunya kuvezile ukuthi kusuka manje kuyaphambili sebezokwazi ukuqhubeka nezinhlelo zokuletha intuthuko emphakathini ikakhulukazi ukulungiswa kwemigwaqo. Ngoba umasipala usufica unezikweleti engaphezulu ka500 million. Sesikwazileke nokho ukuhamba successfully sakwazi ukuyikhokha mhlawumbe ingaphezulu ka230 million. Umunye ukwangibuza ukuthi niyikhokha niyithathaphi imali. Bengithi uzongibongela ukuthi awunikhokhile sazi ukuthi aninayo imali kodwa nikwazile ukuhamba nafika la. Well siyaqinisekisa ebantwini baseNewcastle ukuthi abaqhubeke nokusilekelela bakhokha ama-accounts abo nathi sizoqhubeka nokubasebenzela. Lena nje sizoyisave la sesiyoqala siyothenga imishini kamasipala ukuthi sikwazi ukuba nama-grader kamasipala sikwazi ukuthi sipheshe imigwaqo njengomasipala. Ngaphakathi kulo masipala kumanje kuqhubeka uhlelo lokuhlola kweziqu zabasebenzi bangaphakathi njengoba umeya ethi ngaphambilini baningi abantu abaqashwa bengenazo iziqu ngezinto abasazibonile njengoba besola ukuthi abanye babo bebeqashwa ngokwepolitiki. Kuteboho Sibisi wezindaba ze1KZNTV kuchannel 261 ngeseNewcastle. Ake siye ngasezitolo sihlangabezena kanjani masibuya. Asibingelele siphinde sikwamukele nazi ihloko zezindaba esithi yizwe ezihamba phambili namhlanje. Ziyanda ezokushiswa kwamaloli kuleli badonswe ngendlebe omasipala abangenzi kahle kanti ke sesuliwe sikagesi eNewcastle. Asayine isivumelwano esokuhambisa izidingo nqangi zomphakathi amaqembu ezepolitiki iDA kanye neIFP. Lamaqembu avela yasebenzisana kwabanye omasipala lapha kwaZulu Natal aphetheke ngokubambisana ke kumasipala umhlathuze uthukela kanye nabanye. Uhlalo weIFP esifundazweni uThami Ntuli uthi bayahloniphana bengamaqembu amabili futhi bayasebenzisana kepha ke azikho izivumelwano abasazenzile ezithinta ukhetho lukazwe lonke langonyaka ozayo. Uthi ke lokhu abakade bekumemezela ukufaka ke isigxivizo nokuqinisekisa ukubambisana kwabo neDA. Aqinisekise ukusebenza kwawo amaqembu ezepolitiki okuyiDA kanye neIFP.
Osihlalo balamaqembu KwaZulu-Natal bathi kade baqala ukusebenzisana lokhu abebekwenza bekuukuqinisekisa nje ngokusemthethweni ukuthi bazoxhumana ngaphambi kokuthatha izinqumo kulabo masipala ababaphethe ngokubambisana. We're here today as the Democratic Alliance and Inkatha Freedom Party in KwaZulu-Natal to sign an agreement between both parties. It's called the Service Delivery Pact, and it'll allow both parties to formalize our working relationship in many of the hung municipalities across KwaZulu-Natal to bring stability, firstly, to those municipalities, and then secondly, to embark on a radical program of service delivery and implementation in those municipalities. IFP ne-DS KwaZulu-Natal besi sayina isivumelwano sokusebenzisana komasipala la sibambisene khona. Bezivele sibambisene kodwa sabona ukuthi kuhle ukuthi ube khona okubhalwe phansi ukuthi ubambisana kwethu kuzohamba kanjani. Laba bathi bahloniphana njengamaqembu ezepolitiki alikho elikhulu kunelinye. This agreement has been built on consensus by both parties. It's taken us 6 months of negotiating to get to this point, and that wouldn't have been possible if one party was trying to dominate another. Also in the agreement, where there are disagreements, those will be dealt with by consensus as well. There is no one party that is bigger than the other. We respect the IFP, we respect the founder of the IFP, and that's why both parties paid homage to both of our leaders today for guiding us and getting this to this point. So we take our guidance from them of how to relate to one another, how to treat one another, and how to respect each other. Bathi lesinqumo sizoqinisa ukubambisana kwabo. Lisho ukuthi kuba khona ukuxhumana mabe kufanele kuthathwe inqumo ethinta udaba lentuthuko. Kuba khona ukuxhumana makukhona ongahambi kahle indawo zombili kuhlalwe phansi kubona ukuthi kwenziwa kanjani kubanjiswana kwephambili. uNtuli uthi azikho ingxoxo esezibe khona ngokhetho lukazwelonke ngonyaka ozayo neDA. Kodwa ebesikwenza namhlanje akusho ukuthi sesivumelana nango 2024 sivumelana kuphela ngokubambisana njengamanje. Azikho ingxoxo esinazo la KwaZulu-Natal ekhuluma ngo 2024. Okwesibili lesi sivumelwane asisho ukuthi sesoluza ubuthina iIFP izohlala nje inkatha kwaphela sibambisene. Ezindabeni ze1KZNTV ku-Ayanda-Dube kiseThekwini. Kusale ekhaya ibhungane ezitolo eziningi emdlovane maphakathi nelikaMthaniya emva kokuba kabaholi bakamasipala umvoti kanye nabo umthetho bethathe igxathu lokuhambela izitolo ezakhelele lidolobha. Inhloso ke yalokhu ukubheka ukuthi ke abasemazweni angaphandle abahweba kuzona banazo yini izincwadi zokuhweba ezisemthethweni kanye nezincwadi ke ezibagunyaza ukuthi babe kuleli laseNingizimu Afrika. Kuvalwe izitolo eziningi emdlovane namuhla emva kokuba kutholakale ukuthi abaphathi balezi izitolo abanazo izincwadi ezisemthethweni ezibagunyaza ukuba bahlale kuleli izwe kanye nezincwadi zokuhwebela kuleli dolobha. Lokhu kwenziwe ngomasipala umvoti uholwa ngusomlomo kanye nabomthetho. Umfundo Masondo ngusomlomo walomasipala uthi bafisa ukuqikelela ukuthi wonke amabhizinisi anezincwadi ezisemthethweni. Into ezengayo ukuzochecka amabhizinisi wonke ahweba endaweni yase Great Town. Into edala lokho besilokhu sikuthola futhi sasike safika ngaphambilini sizobheka nje isimo samabhizinisi ukuthi ngaba ya comply yini ngabe yenza kahle yini. Indawo eziningi siyathola kuyitolo ephethwe abafowethu basePakistan, abaseBangladesh nabaseSomalia. Izitolo bapheka ukudla kuzona, balala kuzona, kugezwa khona endaweni eyodwa. Mase kubabantu bakithi ke kuzomela bethathe lokho kudla bekudla. So izo zonke izinto engalungile. Abanye bavele bakhe izakhiwo nje ubuilding regulations awufakiwe awulandeliwe umuntu ezakhele kunesitolo nje lapha but sebebalekile but sesivalile ke safaka ngishamaketanga because we understand ukuthi kwakumhubhe umuntu wakufika wazakhela ngendlela yakhe. Into ke sifisa ukuyiqikelela kakhulu namhlanje ukuthi wonke amabhizinisi akuba amabhizinisi azosebenza enama license. Asilidingi ibhizinisi elizothi kudayisa ukudla khona next door kuphinde futhi kunedumbu kunemoshwari. Uqhube ngokuthi ukudla bakutholile ezitolo eziningi sekudlulelwe isikhathi. Ukudla okuningi ke okudayiswa kwizitolo nje sayingenile ku-expire ngonyaka odlule okunye earlier this year okunye earlier last month. So sichecka zonke lezo zinto kuqoqiweke ukudla ku-expire sino immigration okhona uhamba nathi abantu abangenazo imvume yokuba se-South Africa
kodwa abahwebayo sebethathiwe bayogcinwa la bezogcinwa khona ulandelwe imithetho yaseNingizimu Afrika. Kanti uphinde waveza ukuthi baxoxisanile nalabo abasebenza kuzo izitolo ukuba bedlala indima kubaphathi babo. Abasebenza kuzona izitolo sikhulumile nabo la kade singena khona because nabo as much as bethola umsebenzi kuba nesinto abasitholayo uzomela bedlala indima yokulekelela abaphathi babo ekutheni amabhizinisi ebesesimweni lesekudingeka ukuthi ebekusona. Njengamanje sisichazelile ingane for example zipheka ezindaweni la ingekho khona ventilation kuyashisa uthola ukuthi bayajuluka khona la bayapheka, so those things zidinga ukulungiswa. Khona manjalo omunye wosomabhizinisi uveza izingqinamba ababhekana nazo mayelana nokuphatha izincwadi. We can't carry all the time our documents with us. Let's say for example, last time when looting starts in this town, so they burn, they break everything, they took our all legal documents with them. So that is very critical thing. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThobeka Dladla ngisemvoti. Umqondisi wesikhwama esingenza inzuzo yiWandile Mkhize Foundation uNkosi Mkhize uthi ukunyuka kwezibalo zentshe esuleleka ngegciwane lesandulela ngculaze yikhona ke kubasukumise phansi ukuba babe nomhlangano wokucobela intsha ngolwazi lokufuna umsebenzi kanjalo nokuzithuthukisa ngokwamakhono. Ekhuluma ke nethimba lezindaba le1KZNTV uMkhize uveze ukuthi lezi zinkinga zingalimaza izwe lakuleli lingakwazi ukuthuthuka uma intsha izibandakanya nezinto ezingalungile. Ukwanda kwezibalo zentsha esuleleka ngegciwane lesandulela ngculazi kanjalo nokunyuka kwezibalo zentsha engasebenzi enye yezinto esiyikhathaza inhlangano engenze inzuzo yasogwini neningizimu nesifundazwe. IWandile Mkhize Foundation isiqhamuke nohlelo lokuhlomisa intsha ngamakhono nangezindlela zokufuna umsebenzi. Inhloso lokho ukusiza intsha kuba ingalibali izinto ezingalungile nokungaba nomthelela omubi. So nje basihlangene namhlanje la kunama statistics as organization asihlukumeza kakhulu emphefumulweni. Ama statistics athi kunabantu abasha bangenelwa isifo se-HIV and AIDS ngesonto aba 1324 a week only was in Natal. Kube khona into ethi more than 6 age lapho 14 to 24 years of age. Bekhona abanye abasha again 14 to 24 aba ngasebenzi on the same age group. Kuthi kahle kahle if you don't stand up as this organization izwe lethu lizophela endleleni ngoba this age group is very critical in a sense that u14 ukubamba early high school uphume nawe to varsity ukufake emsebenzini. So if una 14 years or the rest of the ezinkulu ezingaka it means you will not go anywhere, then our country is not going anywhere. So futhi awusebenzi bayagula so abayindawo. So as this organization we said to ourselves, no, let us try and educate our communities. Sibize u-Labor Department to come and educate them on how to apply for imsebenzi, how to shape your CV to be employable, how to do Z83 forms, all those things, and also bafakwe kuma database akahulumeni of abantu abangasebenzi. Okwesibili simeme i-private sector. Private sector, how do we employ abantu in institutions, because we see no advertisements. Lapha intsha ibihlangene kwanzimakwe ukuzocobelelana ngamasu okudala amathuba omsebenzi. Umqondisi wale nhlangano uNkosi Mkhize uthi bazimisele kukhambela zonke izindawo kodwa inselelo ababhekene nayo ukuntuleka kwezithiza kusebenza. Yonke indawo within ugu district la bekhona sikhona available singafika ezindaweni nohlukana kwazo and implement such programs. Asone politiki sinhlangano eregistered ngosemthethweni eyakhelwe nje ukuthi idevelop imphakathi yethu. So ingqinamba esibana kakhulu insiza kusebenza. Organization lena siloke yabakhona 2017 ayikaze ithola uxhaso. Organization lena engirana mina ukuthi ngithipha imali ngapha eqaleni kumina ngifaka kwelinye iphakethe ukuze ngikwazi ukuthi kusizane imphakathi ngoba impilo leyo iphilo mfuthu Wandile Mkhize ukuthi bengalindi omunye umuntu ongaphandle to help other people. So nami ngayichangeke angiqhubeka egcine khona kodwa nje kakhulukazi uma ngabe khona abafisa support isandla maningi ama programs esinawo esinokwenza ngoJuly for the next 12 months order ewonke adinga abantu bazothi foundation sifuna ukuhamba nawe
siyanxusa amabhizinisi uhulumeni, private sector, mase kunokho eminyangweni yabo bangasixwayi. Elakuleli libhekene nesimo somnotho ontengayo nokudala ukuthi kufadabale amathuba omsebenzi. Izindabeni ze1KZNTV kubika ukuthi abantu maphumulo kwanzimakwe. Ake siphinde sihlabe ikhefu sihlangabeze kanjani nezomnotho masibuya. Asibingelele siphinde sikwamukele nazi ihloko zezindaba ezihamba phambili namhlanje. Ziyanda ezokushiswa kwamaloli kuleli badonswe ngendlebe umasipala abangenzi kahle kanti ke sesuliwe sikagesi eNewcastle. Ake samukele nansi ingosi yezomnotho. Irandi lakuleli u18.71 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u24.11 maliqhathaniswa nopondo waseBrithane liphinde libe u20.61 maliqhathaniswa neeuro laseEurope. Igolide ke lona lingu$1,931.58 ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u$77.69 umphongolo. Ake sikubhekele engosini yezimidlalo. Unozinti oseke wahlabana kaningana nezindebe ezahlukahlukene neqembu leMamelodi Sundowns uKennedy Mweni usememezele ukuthi usethatha umhlala phansi ekubeni ngunozinto ebhola elikhokhelwayo kuleli. Lo nozinto oneminyaka engama-38 odabuka eZambia usenqobe izindebe namaqembu ehlukene okubalwa kuzona ezeCAF Champions League nesicoco seligi neDowns kanjalo ke neTelkom Knockout, iMTN 8 kanye neNedbank Cup. Phambilini ke uke wakuveza ukuthi ke uma isethathe umhlala phansi ekubeni ngunozinto ebhola elikhokhelwayo ufisa ukuba ke ngumqeqeshi onozinti kepha kokwamanje akaveli futhi akaziwa noma ke iDowns izomnika yini lelo thuba ke ezikulisa zayo zangaphakathi. Ake sikubhekele isimo sezulu. Ziyaguqa ke kade sikuphathele zona namhlanje sihlangabeze kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo.